Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fixed Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Episode yokugcina ku season 2. Umangwabe ubuza ukuthi usetholakele yini noma usembonile unumber 5 umseleko. Uthe umseleko cha ukuba number 5 akamboni. Kodwa nakubona engabanika lowo msebenzi wokuthi bembhekele number 5. Uthi uma yena mina cha ngeke ngikwazi ukubhekela umuntu. Uthi umseleko wenzela ukubakhombisa ukuthi usazokhuluma akakamtholi number 5. Bona bayakuthemba lokho ukuthi kuyiqiniso. Ayakuthemba ukuthi nje usazokhuluma nge-idea anayo ukuthi khona usisi ambhekayo. Kodwa akakamboni futhi ke njengoba ekhuluma usezoqala kayombheka. Bayakuthemba lokho. Kodwa akasiqhubeke ke ne-episode. Uthi ke uMakhumalo njengoba usibuza ke ngabe lokho kusho ukuthi i-final decision eyethu yini. Uthi umseleko yes ngoba ukuthatha kwakhe isithembu akazile ukuzobhidliza lokho anakho manje. So uzolalela amakhosikazi. Ku episode 13 besasho njalo. Uthi kwakhe isithembu akafuni ukuhlakaza lesithembu esikhona. Kodwa anakho ke emqondweni ukuthi ufuna ingane ezu-20. Lana ke esengisho khona ukuthi ayi ngesinye isikhathi ezinye izinto ngathi engangayibala ubaba umseleko ngokubheka ukuthi mayefaka le topic uvula miphi iminyango ukuthi amakhosikazi ekhulume kanjani. Ngoba phela lana kaMseleko siyama viewers siyazi ukuthi ukhona unkosikazi ongakamtholi umntwana owakhe. Manje umseleko ukuthi emqondweni abazi ukuthi ufuna ingane eziwu-20. Ufe lokho. Athi ke umseleko hayibo sengenza iphutha nami. Athi uma yena ngeke be-blackmailwe ngengane eziwu-20. Le story nje seyingane eziwu-20 akukho. Ongenani akachazi ukuthi kukhona la enganelisekile khona. Ngoba ingane eziwu-20 i-cover up akusiyo nje into ekhona. Sebebuza ukuthi what if unumber 5 uyafika kodwa naye engamtholi umntwana. Ngithi yabona ukuthi le mbuzo isifakwe yini umseleko usekhulume ngengane eziwu-20. Uma amakhosikazi amanye sebuza ukuthi pho uzothini maye efika unumber 5 engatholi ingane. Umseleko ovulela ukuthi angene le mbuzo. Ethene sikubuya kwesithi awu kodwa kuyazwela. Athi ke umseleko awuyithengi ingulube isesakeni. Ngifundeke into entsha ngicabanga ukuthi isisho noma isaka ukuthi awuyithengi ingulube isesakeni kusho ukuthi uyayikhipha. Sebeyachaza ke omangwabe noMakhumalo ukuthi awuyithengi ingulube esakeni kusho ukuthi uzomtesta. Hayibo guys. Nina nisolini ukuthi anisoli mabethi phela ukuthi awuyithengi ingulube esakeni kusho ukuthi ke uyatesta kuqala. Shuthi ke naye uyose semletha esemtestile. Ngisho ukuthi wamtesta manje nabe lo sisi lo uthembeke lo sisi lo unemfihlo ngaleyo ndlela. Ngoba phela manje uthe umseleko unegoli ya 20 children. Maye nale goli esemqondweni wakhe isikhathi futhi ubona ukuthi siyahamba. Ufuna ukuzwa nenye iplan. Lenye iplan ke ihamba nokuthi angeke athenge ingulube esesakeni. Lokhu ukuthi ukuthenga ingulube esesakeni kusho ukuthi ayiphume. Shuthi mayiphuma ke yena ke uyobenza imizamo.
Iyahlebisa-ke le ndaba yengulube esesakeni. Mase bechaza-ke uthi uMacele ayihlale ingulube esakeni ingaphumi, abafune ngulube, abafune kubona muntu nje. Lana-ke amakhosikazi abesavumelana ngento eyodwa ukuthi nje bayaxolisa kwindaba kankosikazi omusha, bayaxolisa kusisi omusha, akahlale la afisa ukuhlala khona ngoba hayi ba-right. Uthi-ke uMangwabe, what if lo nkosikazi akafiki kwi-goal? Ngoba phela manje mayese ufuna iy'ngane eziwu-20, okusho ukuthi lo nkosikazi okhona sekumele ukuthi athole 2 or more. Noma futhi ethi uyayithola engakashadi, mhlawumbe athole eyodwa, ethi seshadile angabe sabathola abantwana. Nayibona yonke le mbuzo ebuzwayo, thina esibonayo ukuthi phela ayikho right le mbuzo, noma kufanele ukuthi beyibuze. Ivule umseleku ngoba usebuke iphuzu ley'ngane eziwu-20. Usethi kumseleku, imini ofuna iy'ngane eziwu-20, imini okufanele ngenze ukuthi ube ney'ngane. Hayibo, baphelile kuMayeni noMacele. Angasho ukuthi bese behlekisa ukuthi uzokwenza ukuthi abe ney'ngane eziwu-20. Bona mhlampe bayabona ukuthi leyo mzamo yakhe ayikho, bavele bamhleka nje. Wathi kodwa ngiyamukela ukuthi sesisebenzile, kodwa usazoqhubeka. Wathi-ke uMayeni uzoqhubeka nani ne-wife factory ngoba phela asisibona isidingo somunye unkosikazi. Uthi-ke uMakhumalo akasibona isidingo sonkosikazi ngoba unkosikazi mayefika kusho ukuthi sincane isikhathi esesizotholwa amanye amakhosikazi. Ukulethwa komunye unkosikazi nje kunciphisa isikhathi kubona. Khona lokho okunye-ke okulandelayo akusho kungamenza ezwakale engazwakali kahle, uthi akamayindi ingane kodwa unkosikazi cha. Uthi akasho ukuthi akwenzeke kanjalo kodwa-ke. Uthi uMseleku ufuna iy'ngane eziwu-20 ezizomnikeza abazukulu abawu-100. Hawu. Wayibambisisa-ke le lo. Wayibambisisa ukuthi iy'ngane eziwu-20 lezi zizokhipha abazukulu abawu-100. Ha. Nangu noMakamnini. Yabo makuthiwa umlomo uyadala, uMakamnini uthi-ke manje ubona ukuthi iy'ngane eziwu-10 ziyohluleka yini ukukunikeza abazukulu abawu-100. uMakamnini usowugogo abantwana abawu-3. Umlomo uyadala. Wathi ubona ukuthi uma bewu-10 bayohluleka ukuthi bekunikeze abazukulu abawu-100. Bawu-3 manje abazukulu bakaMayeni. Uthi uMakhumalo akasakwazi ukuqhubeka nokukhuluma kule ndaba ngoba manje sebesuke bafaka iy'ngane. Umseleku belinde ukuthi uMakhumalo aze afike la esho khona ukuthi akakwazi ukuphawula manje ngoba befaka iy'ngane. Esabeka nje ukuthi ufisa iy'ngane eziwu-20 akakubonanga lokho ukuthi usevulela ukuthi kakhulunywe ngey'ngane, kukhulunywe ngey'ngane. Thina esikubuka ukuthi hawu, hhayi ngeke. Uthi-ke uMseleku manje akafakanga isizathu sey'ngane njengesizathu sokuthi abe nesithembu. Nizwile guys? uMacele ukhona lana kule meeting. And uMacele ngisho kulapha yakuthi i-interview ayenze ku-SABC3 ngikhohliwe igama lale show, wathi nje the only reason avuma yilezi ngane eziwu-20. Umseleku lapha uthi isizathu sokuthi afake iy'ngane eziwu-20 akusona isizathu sokuthi abe nesithembu. Wayepha ngakhuluma iqiniso namanje ukuthi isizathu sokuthi afune unumber 5 ngoba khona usisi asembonile wamthanda, hhayi ngoba esafuna ukuba ney'ngane ey'ningi. Uthi-ke uMakhumalo angisezukwazi ukusho ngoba vele manje sekufanele ngilalele okusho abanye ngivume lokho. uMayeni uphawula ngokuthi uMakhumalo usemncane futhi usazobathola abantwana njengabo. Kwamthatha isikhathi ekhulelwe umpumelelo ukuthi aphinde athole
abanye emva kwampumelelo engathi kwaba nama-complications akhona. Kodwa uMakhumalo mncane, mncane ngokweminyaka. Nayi-ke into engizoyisho eyodwa-ke la ukuyekda lento eshiwo uMayini. Kodwa ngasho ukuthi le eye-pregnancy asiyithinti kule channel. Osonokuphawula ngakho asiphawuli ngaphandle. Mase sithole osifundisayo onolwazi sesizokhuluma-ke sindlala ukuthi nazi izinto okufanele ukuthi sizifunde ezabantu besifazane. Mayethi uMakhumalo mncane, uMakhumalo yesi mncane, and uNkulunkulu uNkulunkulu wemlingo, uNkulunkulu yena mkhulu. Kokwenzeka ngelinye ilanga sixoxe indaba yona eyabo abayixoxa kwi-TV show nayikhulumayo kuma-interview, uyikhuluma ngokwe-experience yakhe. Kodwa uNkulunkulu yena unjani? Mkhulu futhi mdala. Siyadlula-ke la. Uthi uMseleki uma ewubuka-ke umuzi wakhe awumile kahle ngoba abafana babaningi. Mangwabe usethi ufuna abafana, okusho ukuthi uma ufuna abafana ukube yena noMakhumalo banabafana, ngaba sikho isidingo somunye unkosikazi. uMseleki uthi ngaba sikho, kanti unjani lo baba? Uthi ngaba sikho. Hawu, athi manje ayi guys, ngeke lana uyacindezelwa kodwa futhi bephinde kungabonakali. Uthi-ke uma ngabe yini ekufanele ukuthi ayenze uMseleki as uhusband wakhe ukuze yena athole abafana. uMseleki kulo bethi ya akawuzwa lo mbuzo. Uthi uma ngabe yini okufanele uyenze ukuze sithole abafana, ngoba manje yena unawo amantombazane amabili, and ukuthi akakabathola abafana akusile iphutha lakhe. Uthi ubani okufanele anginike umfana? Sengithile kabili kwamantombazane, iphutha lami yini ukuthi angiwatholi amantombazane? Inkinga kabani? Inkinga yami yini? Hayibo, uMseleki kubele sethi ya wasithi-ke nina nididwa ukuthi yini le enizele. Hayi lo baba guys, ngeke. Amakhosikazi uthi uyabonga ngakho yonke into anayo, uselobe ecindezele manje endabeni yengane, engabe kuyadlula kukhulunywe enye into. Uma ebona futhi ukuthi ayiphumeleli into ayikhulumayo, athula abuye ngelinye ilanga. Manje uma esezothi yini lena enizele, ichaza ukuthini leyo nto? Kade sisanda kudlula la athi khona isizathu sokuba nesithembu asilele ey'nganeni. Yena futhi usethi manje nina nididwa ukuthi yini enizele ukwandisa umuzi. Hawu, yazi ukubone kwenzeka iphutha uze ufise ngathi i-remote ine-option yokuthi yenza umuntu engakhulumi. Ukuyiswela leyo nto ngoba phela manje usethini futhi. Hayi, kudlulwe-ke lapho abelesele uma ngabe uthi ubani ofanele anginikeze umfana. Usethi-ke uMseleki useyibamba kancane. Usethi-ke into engazama ukisho ukuthi kungenzeka ngithole umfana komunye unkosikazi, kodwa lokho akusho ukuthi-ke laba abangabatholile abafana banephutha. Nina nisuke niziblame nina, abaziblame bayambuza ukuthi umfana bazomtholaphi. Bayambuza kodwa uyawudoja lo mbuzo. Maye udoja uthi nina niyayiblame. Wayengaphumela obala maye esola ethi mina ngiyaziblame, kuzwakala. Uthi-ke uma ngabe hhayi-ke mina namantombazane ami ngizokwamukela ukuthi nginamantombazane, kodwa kufanele ukwazi ukuthi ngeke usabathola abantwana nami. Hamba kuyofuna lo ozothola abafana, mina nawe siqedile.
ngoba ngeke isaba khona enye ingane mina nawe ngisathole enye ingane. Athi uMhleleki cha, hhayi kanjalo. Usethi uma ngabe uyazama ukuchaza ukuthi kahle kahle i-gender noma lokhu akuphathayo uyakuphathiswa. Akusiye onamandla ukuthi uzophathana. Yena ufike nje afumbathiswe mase yafumbatha. Angifuni ngikhuluma izinto zabantu abadala sisafuna ukuyobona umbuso wezulu. Maningayizwa-ke leyo, hhayi injalo nje ukuthi uma ephathiswile uyaphathiswa. Lokhu akuphathisile-ke yikho kuzobonakala. Uma engakuphathisanga akuphathisile, hhayi naye ayikho into athi uyayazi. Kodwa ubaba uMhleleki akalitholi-ke lelo point. Indawo-ke lapho ukuthi-ke kobhuti bethu-ke nobaba ukuthi angikholwa ukuthi obaba bayabuthana Nesthembu. Nabanye sebengayi-understand-a leyo ndaba ngoba phela abanye obaba abazi ezethi hayi cha umama nje amantombazane odwa. Uyibone ukuthi uyayishiftha i-blame uyisa ngalo kanti uye omphathisa amantombazane kanjalo-ke. Uthi-ke uMhleleki akayiboni into erong abayenzile, ulobe ephindaphinda into eyodwa. Abenzanga lutho kodwa ukuthi kuyofika isikhathi la abafana eba-divide mase yaba-allocate ebafaka ezindlini. Uthi-ke siyofika isikhathi la efoswa khona ukuthi enze lokho. Ukuthatha umuntu wesi-5 makungaphumeleli kuyofika isikhathi sokuthi athathe laba abakhona abafake ezindlini. Uthi uma ngabe yena ukube nje uMhleleki uthatha unkosikazi ngoba emthanda, lokho uzoku-understand-a ngoba vele ngeke aze amphoqe ukuthi athande ekubani. Ayikho into angayenza ukumisa lokho. Manje uma ngabe uthini usho ukuthi uma uMhleleki ekhona amthandayo uzo-understand ukuthi ukhona amthandayo. Engabe saba nenkinga ukuthi wamthembisa ukuthi uyena wokugcina. Asazi-ke lapho. Usethi-ke uMacele into embi lesi sithembu sicindezela yena ngayo yonke indlela. Angithi uMacele as a first wife ube unkosikazi otshela ukuthi kuza isithembu ngoba kuzoba nezingane eziwu-20. Mase sesifikile isithembu ngokwakhe esakhelwe phezulu ukuthi ingane eziwu-20. Kodwa uMacele useyizwile impendulo khona lapha kwi-meeting ukuthi akafuni ukuyamukela le mpendulo ephume kule meeting ukuthi lo 20 awusona isizathu sokuthi kunesithembu. Kodwa kuyena lo 20 wey'ngane isona sizathu sokuthi umayeni noma ngwabe noma khumalo bakaSemzumbe kaMhleleki. Uyazwela-ke ubaba uMhleleki uma uMacele engajabulile. Usethi-ke ubaba uMhleleki, mama usho ukuthini ukuthi kucindezelwa wena? Uthi uMacele isizathu sokuthi kube khona lesi sithembu, the only reason hayi bacele kodwa naye uMamkhulu ngiyamzwela shem and ngiyambona ukuthi mayezwa ubuhlungu kuyabonakala ebusweni ukuthi into engamphathi kahle. Kodwa uMacele uthi the only reason bekhona omayeni noma ngabe noma khumalo ingoba ubaba uMhleleki kwaba nezingane eziwu-20. Akabona ubaba uMhleleki ukuthi sekufika isikhathi sokuthi ayikhulume nje kahle into yasho ukuthi uyaxolisa ngoba phela makunjalo uyithini indaba uMacele yampumelelo wa-2001 ubani onephutha manje ngoba phela uMhleleki akalikhulumanga iqiniso. Nakhona uMacele ethi nje isithembu si-exista ngoba kuney'ngane eziwu-20 beyisikhona eyodwa engena kulesi sibalo esiwu-20. Nezinye bese zikhona kodwa siyayibala lena eyodwa ngoba uma wayo yena ubesazi
ukuthi vele umshado abeza kuwona yiwo lona onjena. Naye futhi uma waye azi ingoba bese kukhona usisi obonakele okulo sisi othi yena ushade nendoda engashadile. Ekushadeni kwakhe nendoda engashadile yayisivele inayo ingane. Nokwakufanele abe unumber 1. Kwase kuya ngokuthi umndeni uthi cha, le mpilo ozoyiphila asizwisisi, asiyazi. Manje asazi ukuthi yinto ekufanele kube ne-meeting yokuthi ichazwe kahle umacela yize mase yaphuma ukuthi isithembu si-exista ngoba kufuneka ingane eziwu-20. Ngoba nakho umseleki useshilo kumakhumalo ukuthi angilethi itopic yengane eziwu-20 ngoba ngithi ngiyi-polygamist ngenxa yey'ngane. Njengoba uMangabe sethi-ke cha, akaphumele obala esho ukuthi lona umbonile futhi uyamthanda, akasakwazi ukuyibamba, yikho esesitshela-ke manje ngoba vele engabahlalisa kanjani phakathi esacabanga engakamboni ukuthi ubani onestebhu esidlule sikaMangabe, uyabona. Hhayi-ke uma-ke Cele mayesehlukumezekile engaphathekile kahle yabona ayivalwe-ke iqalwe ubani, usethi asiyekeni kodwa uyoqale le ndaba. Mayesethi asiyekeni wathi uMacele yima isizathu sokuthi kube nalesi thembu, mina ngase ngifuna iy'ngane eziwu-20, nginayeka umfana oyedwa, yena manje sengifuna ukumhlekanisa ney'ngane zakubo. Asiphozeni guys, siphozele ukuthi umndeni uhlangene, ushilo ubaba ukuthi uyabonga ba-happy ngakho konke, kodwa uMacele uba negama lokuthi nifuna ukumhlukanisa ney'ngane zakubo, lezi ezingakuzona ezakubo. Hayi ngeke. Yazi ezinye izinto noma bezithi thasi kancane sivele sithi hayibo, kanti lapha kuyathelelwana amanzi noma akuthelelwana kunjani? Ngoba uthi uMacele uyedwa senifuna ukumhlukanisa ney'ngane zakubo. Maye semzumbe esekhaya kababa wakhe uyobehlukene ney'ngane zakubo. Kade uMacele ebhoka laphaya ku-episode 11 ethi ayikho ingane ezotshela ukuthi hamba uthathe uMesekini ngoba lonke leli gceke kukubo. Manje kuzoba wrong uma ihlala emzumbe. Kodwa phela bakithi uyedwa, mhlawumbe engcono kube babili-ke ngabe uzwakala kangcono. Mhlawumbe uyedwa futhi siyambona ukuthi ngathi yena usoft. Mhlawumbe ubona ukuthi maye engahlala nomunye unkosikazi ngeke enqabe lutho, engaba yingane ethumela kakhulu. Sibuka lokho, kodwa khona indlela okuphuma ngayo mayesethi amhlukanise ney'ngane zakubo ezingakho nje nalezi ezinye. Siyaqhubeka-ke. Uthe umseleku ayivele iyeke-ke le meeting, yena ikhona le ndlela abona ngayo izinto, bona abangaboni ngayo. Kanti yiphi leyo ndlela? Uthi-ke uMakhumalo umseleka akakhohlwe ngoba ngeke elethe umuntu othandwa uyena ezohlala na. Okokuqala nje bona sebephila kangcono. Uma shuthi kuzolethwa omunye kuzoba inkinga, akasale eyi-girlfriend or usisi azame enye into empilweni ngoba ngeke vele bebamukele. Angazi kwaMakhumalo. Uthi njengonkosikazi yibo abazothola umuntu bem-asese benze sure ukuthi ufit for i-family. Kanti Makhumalo beyayixakelana, bayobe be-asesa abantu ngoba phela umngani wakhe ngapha uMangabe akayingeni indaba ya-5. Ngapha uma yena ahlala nabo egcekeni, ahlala nabo egcekeni akayingeni. Yena uzoba-asesa nobani ngoba ezoba-asesa ukuthi lona ufit ukuthi behlale naye emzini abe yedwa. Phela uzoxabana noMangabe. uMangabe akafuni indaba number 5. Uma yena ushilo ukuthi nje ngisho ngamthola lowo muntu enze iy'ngane zigcwale igceke lonke, mina ngeke ngize ngimthande ngoba nasekuqaleni abanye abalikhuluma iqiniso, babengathandani ngenxa yokuthi babengajwayeleni, kwaze kwahamba isikhathi kwayima izinto ziba ngcono. Uthi-ke uMacele ukuvala lento ku-early.
ukuthi kube nomunye unkosikazi. UMacele ade bhoka manje ethi ngeke kulunga ukuthi lona oyedwa usezohlukaniswa nengane zakubo. UMacele othi isizathu sokuthi lesithembu sibe khona ingoba yingane eziwu-20 ezifunekayo, kodwa ku-early ukuthi omunye ezozama noma bezomtesta, usho uMacele. Manje uMamkhulu niyembona ukuthi u-unpredictable kanjani? Uthi ku-early, kodwa khona isithembu wazivuma ngoba kuzoba ney'ngane eziwu-20, kodwa ku-early. Hayi Mamkhulu, uthi uMayeni from my side cha, usibhekisa phansi lesicelo ngoba ubona ukuthi kuzoxatshana and into ebuhlungu akumnandi ukuthi niyabandawonye ningazwani. Into ebuhlungu kakhulu leyo. Umseleki mhlambe ngangayi-understanda ngoba yena ewubaba, kanti mhlambe komama iba ngenye indlela. Nami ngeke ngibone-ke kodwa ngoba phela manje mayihlangene nomama igcina isifana ney'ngane phakathi. Ingane uthola ukuthi isizoba sesayidini la mama, mhlawumbe umama uyo nephutha ngenxa yokuthi akuzwani. Ingane yona inamathela ukuthi uma uhleka nobani or uma uhambaphi, kanti kuba umndeni. Kanti ngiyenzeka futhi ukuthi uma ewuma wakho uyo nephutha. Mhlawumbe kuthatha isikhathi ingane ukuthi ibone noma enye ingabona kodwa ingabe isada nomama ngoba ewumzali. Uthi-ke cha, angeke usibuyisele emuva. Ngiyazi ukuthi nabanye bengasho nje ngomlomo la ukuthi abanankinga, kodwa deep down bayazi ukuthi abayidingi indaba ka-number 5 ngoba bayazi ukuthi sisukaphi. Lapho-ke sengene khona kuMayeni uMangwabe. Wathi uMangwabe yes efika yena akabanga nabunzima ngoba uMakhumalo ufike kuqala ewumngani wakhe. uMakhumalo yena umaze njengomngani besayintombi. So uthe mayefika eMzumbe wafika sekunomngani, kodwa ngesikhathi efika bekunoMayeni noMakhumalo. Niyabona indaba kaMamkhulu? uMamkhulu ushawa umoya le esiphakhe. Mase sethi siphakhe ebuye ekhumbuza uba kumsile ukuthi isithembu wathi usifuna nje ngoba kufuna iy'ngane eziwu-20. Manje mabengangena eMzumbe vele ngeke bebingelelane naye. Uthi-ke uMayeni ngesikwazi ukuthi manje sesizofunda umuntu wakho omusha, sibe nice kuyena ngoba senzela wena. Wena indlela asho ngayo nice. Indlela asho ngayo unice. Ngize ngayibuza ukuthi kazi abahlele eduze bona bese becabanga ukuthi unice ngoba enzela umseleko noma unice. Noma unice ngempela yini. Wathi nje ungasibuyisele emuva, mina ngiyayicelela. Wathi kulula kuMacele ukuthi yena athi ku-early ngoba yena vele unendawo yakhe, unespace sakhe, aphinde futhi azoba nendawo la. Izinto ezenzeka lana zithinta bona abasegcekeni. Ngisho bangangena bebaningi bazoxova imiphefumulo yabo, uMacele uyobe sesiphaka. Wasethi uMacele, mana usho ukuthini ukuthi nginendawo yami? Wathi uMacele wathi uMayeni wena usesiphaka. Thina lana kube nesikhathi sidliwa izinto zethu sagcina sesi-right. And bawuthulile uMangwabe noMakhumalo. Wase kuMangwabe washo ukuthi hhayi khona kumnandi ukufika ekhaya ufike uze uhusband womunye, kodwa wagcine se-understand. Yena-ke kwabalula ngokuthi uMakhumalo wayesekhona emndenini, wafika-ke kahle umngane sephambili, wangaba nobunzima. Kodwa uMayeni akamwelkhamanga kahle, akamnikezanga i-warm welcome, kodwa agcine semjwayele. Kanti uMayeni ngapha uthi naye uze wakhala kuMayeni, uthi naye kwakungemnandi. Kodwa phela uMayeni-ke angithi yena ufike nengane, and mayefika nengane umseleku akayicacisa indaba yengane. Mayefika nengane usofika unengane kade ekhona before. Manje uMacele useshadile. Manje uMacele akuselula-ke mhlawumbe ukuthi ethembe uMayeni nokuthi nje welcome kahle ngoba engasho ukuthi hawu bangenza upopayi bebeqhubeka kanti nje ngiyashada vele ingane ikhona. Kanti lo 20 nje sekubala naye yabo engamjaja ngaleyo ndlela esafika.
mase yamjwayela-ke ebone ukuthi hayi uphila kanjani naye. Bengeke vele kuze kube lula umacele amukele umayeni kahle efika nengane kanti yena ezazi ukuthi umamkhulu yonke into izoqala kuye kulandela abanye. Kanti umayeni uzomtshela ukuthi hayi bo sesiqhube iminyaka emingaka, khona nje lo ID wakho ukusheshiswa kakhona ngiyakusola, uyabo. Engeke nje ezemtshele phela njengoba sihleba thina, ngoba phela nalokho engabe eseyibuza nje ukuthi hawu ngempela washada ungazi ukuthi unengane. Sebejajana-ke ngamacele ukuthi awu phela usho ukuthi wabona ngifanele ukuba umamkhulu-ke nami, wena wahamba wabuya. Ahlathi umayeni utshelwa ubani ukuthi ngangihambile ngoba ngilobu ngikhona? Cha, baze-ke bekusho-ke konke lokho yimi nje sengenza izinto zami lezi ey'casula abantu. Sengihalela ukucasula labantu abafika bezocasuka kule channel kanti siyikhulumela nge-TV show, siyayidlulela kube mnandi siyihlekele nami ngihleka nokuthi ivoice yami yimbi sengayemukela. Akukho la ngathenga khona ivoice ayidayiswa ndawo, noma biyadayiswa ngabe nje ngidelela noSimakade ngiphile ivoice mase ngithi ngifuna ukuthenga enye. Hawu ngiyabonga ngiyabonga angiqedi guys, ngisapothe nabanye. Thank you, bye.